Sanibonani guys, igama uNqobelani Bethela Mazubela eNimbango mhla ka-25 March. Hayi-ke guys, nomfundisi oqhubekile-ke nokuhlambalaza-ke uNonceba mayelana nokuthi phela-ke abaleke emshadweni wakhe ezogqumeka laphaya kubo emzini wakoNcukane. Ushilo ukuthi yabona nina zintombi zanamhlanje anuhloniphe umshado. Yabona kuqala wawuthi uma ubona umakoti umbone ukuthi yabona-ke intokazi le eziqhenyayo nezindlayo ngokuthi ibe umakoti. Ibonakala ngesithunzi sayo, ibonakala ngokuhlonipha kwayo. Ngithetha nje uma wakho Sigqibo, yabona nje wayenenhlonipho. Andiphathi-ke yankosikazi wakho wesibili, guys, wamane wathi nje uLazarus enough. Kwathi nya etafuleni, wathi enough. Njengoba wena ubhizi lokukhuluma ngemishado, wena useke wachada yini? Ish guys, wanyipha ebusweni unomfundiso ebona ukuthi manje sebemkhiphela amafayili akhe. Wathi uthi uyangenelela u-Azande ethi hey, suthetha ngalolu hlobo nomama, kwathiwa thula wena, kuthetha indoda apha, hayi inkwenkwe. Ayi guys, Lazarus wabakhiphela cash. Uthe suka lapho wathi awunamahloni wena Taps, umntanakho Nonceba ukhuluma kanjani ngaye ngale ndlela okhuluma ngayo? Kutheni uthetha ngalolu hlobo nendodakazi yakho? Waqeda lapho wathi uZoleka, love, let's go. Bashiya ukudla etafuleni guys. Lapho-ke noNonceba wabalandela, wasala yedwa-ke unomfundiso nendodana yakhe kanye nobaba-ke wakhe uLazarus benoNonceba. Guys, kusekunjalo ebusweni bukababa kaLazarus bekugcwele intukuthelo engakaze ngiyibone. Bengathi ibhubesi guys ekade lalamba, elihalela manje inyama elizoyidla liqede nya, finish lodwa lingayisheri namuntu. Guys, uthe suka lapho wathi andazi uba lento ubuyithetha lantoni. Uma unengxaki nami, utheni ungalwi nami? Uyifakelani intombi yami? Ukwenzeni Nonceba? Ngiyabona ukuthi kahle kahle uney'nhlungu ngaphakathi kwena, kodwa-ke manje ley'nhlungu zakho usuy'phendule zaba isikhali. Ubheke-ke ukuthi lesi sikhali usisebenzisa kuphi, because nami ngizobe singayikhiphi ezami iy'khali ebese kungabi mnandi. Guys, nomfundiso umane nje womelwa amathe emlonyweni, engazi uzophendula athini ngoba ngampela she was way out of line ngokuthi athathe zonke iy'nkinga anazo azoyibhodlela kubantu abarongi. Ubona manje umuntu kamzondayo nomthukuthelele uZoleka ngoba uyena wafika nale idea yokuthi kumejwe ama-companies, kodwa-ke manje usekuchoboza everything including uNonceba guys. Umuntu ongazi lutho naye omane nje wayithola lezi ndaba ezi-surprise, only because nje afuna ukuthi aspayithe ubabakhe. Guys, hayi akupheli-ke lapho. Kushuthi-ke uZoleka uke wahlala phansi nomndeni wabatshela ukuthi hayi cha, kuzomele kube ne-meeting esibili. Le meeting le la kuzokwazi ukuthi khona kube khona uvisiswano emndenini ngoba ngampela le ndlela abaphethene ngayo ayikho mnandi. Hayi uLazarus uqale wayinqaba lento le, kodwa-ke ekugcineni kugcine kunqobe yena kuZoleka, kwasho ukuthi hayi umhlangano uzoba khona. Guys, kulo mhlangano-ke bekukhuluma yena-ke uZoleka ezama phela ukuthi ayibekele uvo lwakhe ngayo yonke lento nokuthi ayigxilisele ngoba phela yonke le mpi ngathi isuke ngenxa yakhe. Ushilo wathi le khaya sekunokukwebhana okukhulu kakhulu. Mama, ndifika apha undamukele ngezandla ezimhlophe, wandenza ndaziva ndinomama wesibini. Wamane wathi nje unomfundiso, ewe kunjalo, kodwa wazi ukuthi yonke lento iqhekekwe nguwena. Bekutheni siyolisa ukuthi ongezi kumina mone idea uzoyishera nami kuqala?
Njengoba nje indodana yami manje sibukeka njengendodana e-useless kuwena and e-useless nawo wonke umuntu la, kuwona wonke umuntu la emndenini. Bekumele uze kumina kuqala. Hhayi-ke guys, wamane waphendula-ke kuZoleka wathi no, bengeke ngikwazi ukuza kuwena kuqala ma. Bekumele ngiye kumyeni wami cause mina ngiyawuhlonipha umshado wami. Mina ngazi ukuthi uma ukuganile kumele uqale noma yiphi i-idea onayo uyidlulise kumyeni wakho kuqala. Ha guys, uNomfundiso wayilwa-ke leyo ndaba, wayilwa to a point yokuthi-ke ubaba kaLazarus wangenelela wathi enough, wathi yabona-ke manje kuthetha mna Siyolise, ngomso uzogqoka noma yini ofuna ukuyigqoka cause le traditional attire uyayikhumula manje, kuthetha mina. UNonceba benoNomfundiso bazokwenza isiqiniseko sokuthi lokho kuyenzeka. Uma ufuna ukuthwala iduku ekhanda, uzolithwala mengukuthi kunemicimbi emikhulu. Meyingekho imicimbi emikhulu, asikho isidingo sokuthi unqwazi ikhanda. Okay? Kusasa-ke kuzomele-ke senze i-merger cause i-merger isaqhubeka, amakhampani asazomejwa. And uSiyolisi kusazoba uyena ongumshayeli wale nkampani le. Uyena ozoba u-conductor, uyena ozoba yi-leader yale nkampani. Njengoba sasidicayidile alukho ushintsho. Sizohamba-ke sokhuluma nabantu bamaphephandaba siyi-publicize le nto kusasa. Okay? Angithi-ke sizwana sonke? Kwathi nya endlini lapho uZoleka guys ubelokhu eshaya ismile, uNonceba naye eshaya ismile, Lazarus naye eshaya ismile. Kubonakala ukuthi le ndaba le iyabajabulisa. Kanti-ke u-Azande-ke benoNomfundiso bona, hayi guys, bakhombise ukunyanya okukhulu. Bebona sengathi-ke ubaba kaLazarus-ke manje useyababhithreya futhi, ngoba phela bekungathi njengoba nje baqhubeka nokulwisana nabo kangaka, ekugcineni uzobe sethi you know what, I give up. Kulungile Azande, take over. Kodwa kubanga-ke njalo guys. Impela uqhubekile ezweni lakhe ubaba kaLazarus wathi no, imaging isaqhubeka and umuntu osazobe CEO kusazoba uyena uZoleka. Guys, akupheli-ke lapho. Le koZondo. uZondo-ke guys usemane nje wavula inkampani yakhe ebizwa ngeZondo Technologies. Kanti-ke njengoba eyiqeli-ke silazi sonke, usehambile wayodoba-ke umawethu wamthembisa ukumenza i-CIO yasenkampanini yakhe entsha. Kanti umawethu vele bekade ehalela-ke isikhundla sika-Onga lesi asithola nje like ngokuphazima kweso, ngoba singathi u-Onga wayengasebenzi eKhoselathek, kwaqhamuka nje sithola isihlalo. Manje uyabona ukuthi hayi mani, sizoba nesihlalo esifana nsene sika-Onga but kwenye company. Why not take this opportunity? Hambile-ke wabatshela-ke lapha eKhoselathek. uZoleka was very disappointed along with umyeni wakhe-ke uLazarus. Bazama ukuthi bamenze sure ukuthi umawethu akahambi, basho ukuthi hhayi ama-companies asezomejwa. Wathi still noma engamejwa but I won't be CIO. So mekuwukuthi aninayo i-offer engcono guys, please don't waste my time. Wabephuma ehamba umawethu guys. Mina-ke ngikushoyo-ke ukuthi I hope and I really hope guys ukuthi umawethu angeke aze abhampele iKhoselathek kanti uSydney udlala ngaye. Phela uSydney guys uyakwazi ukuthi ande ngomlomo njengebhakede, akhulume izinto ezinkulu ebese yahluleka ukuzenza. So mhlawumpe uzoyikhuluma le ndaba le yeZondo Technologies bese yahluleka ukuyiqala le nkampani, okuzokwenza ukuthi umawethu abe jobless. Asazi ukuthi uzokwenza njani-ke guys mekuwukuthi ngampela usheshe amoshele isihlahla-ke kanti umthunzi waso sazowudinga futhi. Guys, aphela lapho-ke amazwela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobelani Bethele Mazwela eInimba ngomhla ka-25